Hayi bowe atha izolo phela kade sihlola ubonile ukuthi uSineka sangasahloli. Kona bekwenze njani engahlolanga uSine? Bekwenze njani? Hayi bandla. Yenza ukuthi angahloli yena. Kuyena ohleze isiququ ukuthi asihlole. Ngaphela uyena lo hleze simemeza sihambe silanda izindlu nezindlu kuthiwa asihambeni sohlola. Yenza ukuthi angahloli. Hayi soyizwa. Hayi sicela ukuthi eseka nje angahlola. Kodwa kumele sibe nesiqiniseko sokuthi kwenze njani. Angithi kumele Ngoba phela kanjani? Ngoba phela ngeke angahloli mase abuye kuthula le kanjalo igama. Ngeke funa sikhulume le ndaba ngeke. Wentombi, njengoba kade sihlola nje izolo ngithi nibonile ukuthi uSineka akahlolwanga. Onomehlo kade bengitshena ukuthi inkomo yesi11 ngathi ayisekho. Bathe ogogo bacela ukuthi simkhaphe ayokhomba la oniwe khona. Manje mesekiwa lapho sizokwenza njani? uSine uzosiyalela bokamfana kuzomela ahambe neqhikiza nabanye bethu ukuze akwazi ukuyokhomba la owoneke khona. Mase fika khona lapha kuzomela bakhiphe imbuzi yokugeza ucansi nembuzi yokugeza intombi. Ne kahle kahle uyena ozoba namacala amaningi ngoba kuzomela ukuthi aphinde azogeza isithunzi sethu ageze necansi lethu. Wazana inkinga uSineka. Hayi ngoba siyafuna ke kona. Asimfumanga Asimfumanga kumaphola.